Uphoyile ilunga le-EFF uDr Mbuyiseni Ndlozi usola umholi weqembu lomkhonto wesizwe umnumzane Jacob Zuma ngokushaya abaholi be-EFF ngemfe iphindiwe njengoba leli qembu lalahlekelwa ukwesekwa KwaZulu-Natal nakwezinye izifundazwe okhethweni langonyaka ophelile. Angiqale ngobingelele ngikwamukele channel eMaswidi Mina Production obingelelayo umxolisi Mfana kaDlomo. Mangabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engizingalo njengamanje luthi uNdlozi wayililunga lePhalamende futhi ongomunye wabantu ababeyingxenye yokusungulwa kwe-EFF ayekade ke eyisikhulumelisayo ukhale ngokuthi badukisa ubuholi baleli qembu ukuthi bengayigxeki iMK ngesikhathi kuyiwa okhethweni njengoba benobudlelwano phakathi kwayo noZuma ekubeni ngaphambilini babekade bengamfuni loyo Zuma. Engxoxweni edlalwe estation sakwa SABC izolo ekseni uNdlozi uthe akubanga lula ukuthi kugxekwe iMK kuthiwe isitha ngemuva kokutheza inqwaba yabaholi kwi-EFF okubalwa nowayiphini likaMengameli umnumzane Floyd Shivambu osengunobhala jikelele kwi-MK. Echaza ke ngawakhe uthi sashawa ngomqondo ngobudlelwano obubonakala bukhona phakathi kobuholi be-EFF kanye nomnumzane Jacob Zuma. Lokhu bekwenza kubonakala sengathi siyinto eyodwa singayigxeki iMK ngesikhathi kubhekwe okhethweni. Lokhu yikhona okwasenza sanatshiswa iMK okhethweni KwaZulu-Natal yasidlula nangezibalo ePhalamende sehlela ukweseka eGauteng naseMpumalanga. Chaza yena ke uNdlozi usho lokhu nje ngo-2021 uMalema nobuholi be-EFF baye enkandla lapho khona uMalema ekwavela isithombe ephuza itiye nomnumzane Jacob Zuma kungathi nje sekuthelena amanzi ngoba phela uzokhumbula ukuthi babekade ke bengazwani ngendlela esimanga lo mholi we-EFF kanye ke nomnumzane Jacob Zuma ngenkathi ke uZuma asayibambe kwiqembu le-ANC. uNdlozi oke wasolwa ubuholi be-EFF ngokuthi ungomunye wabantu abazoyojoyina iqembu lomkhonto wesizwe uthe akakaze futhi akasoze aye kuleli qembu ngoba ubheke kuye emkhakheni wezemfundo noma ayoba isishoshovu ezinhlangeni noma ke ezinhlanganweni zomphakathi ezilwela amalungelo. Echaza uthi ukuhamba kwaFloyd Shivambu nowayengusihlalo we-EFF Advocate Dalimpofu nabanye abaholi akubonakalanga njengokuthi badayisa umzabalazo ngoba kabayanga emaqenjini abamhlophe okunalokho baya kumkhonto wesizwe esemkhankasweni wokulekelela noma ke wokulwela abantu abamnyama abahluphekayo abangasebenzi nabebala elimnyama. Kuqhuba yena uNdlozi emva kwazo zonke ke lezi zinkinga uMalema useculile iculo ngomkhonto wesizwe njengoba ke sethi akayifuni ukuyibona leyo MK kaJacob Zuma. Eqhuba ke uNdlozi uthi anginalo iqhaza engizolibamba kwezepolitiki yamaqembu ngifisela ukuhle kodwa koza kwethu beqembu le-EFF anginankinga nabo ngikhathulile indima yami kwezombusazwe. Eqhubeka uveze nokuthi wamiswa kwi-EFF sekusele izinyanga eziyisithupha kuyiwe enqutheleni ebingoDisemba lapho okwakhethwa khona ubuholi obusha. Echaza ke uthi ngangilokhu ngizama ukuthola ukuthi kwenzakalani ngoba ngangimisiwe nganquma ukuthi ngime kuyona yonke into ukuze ngigeze igama lami. Bengilokhu ngizama ukuxhumana nabaholi ngithole nokuthi kwenzakalani kodwa kwanhla ngazimuka nomoya nje ngatshela ukuthi udaba lami loze lilungiswe emva kwengqungquthela. Kusho yena ke uNdlozi othe sibhlungu isimo abhekana naso esolwa ngento engamanga. Uthe umbiko owasetshenziswa ebekwa amacala wawungamanga futhi akuzange kulandelelwe nomthethosisekelo weqembu. Echaza ke ngamagama akhe uthi ngangingazi ngokuhamba kwaFloyd Shivambu eya kumkhonto wesizwe kodwa ngamtshela naye ukuthi kumele atshele ubuholi be-EFF ngoba kwakungeyona into kwakumele ngiye ukuyoyibika mina ngoba ngangingangeni kuyona. Ngokubuholi kwakumele mina ngihlebe ngokuthi uFloyd Shivambu uyahamba. Ingakho ke ngaba nyamanambana eqembini le-EFF. Ebuzwa ngokuhamba kukaNdlozi okhulumela i-EFF umnumzane Sinawo Ntambo uthe bayitholile izolo incwadi yokusula kwakhe bamfisela okuhle kodwa nalapho aya khona uthe ngeke kube nomehluko ekuhambeni kwakho kuleli qembu ukuhamba nje kwaNdlozi akusho lutho kwiqembu le-EFF. Kepha nje ikakhulukazi mangakuvezela ukuthi ngempela yini into eyenza ukuthi uNdlozi azashiye leli qembu le-EFF ukhala ke ngokuthi izinsolo lezi ke abhekana nazo ngokuthi ke njengoba ke elapha kwiqembu le-EFF naye uzohamba uyinja elaleleke izindaba ukuze izothuthela kwiqembu lomkhonto wesizwe. Kwaba ke yinto eyamthukuthelesa kakhulu wasebona ukuthi ke ayikungcono avesane alaxaze naye ubona noma ke uvuma ubuqhawe buka Jacob Zuma noma ke ubuhlakani buka Jacob Zuma ngokuhlakaza leli qembu le-EFF. Nganza kwethu ngicela ukuthi ngigoqe lapha le ndaba makukhona ukusho kuvelayo
ngizolokhu ngi-update angikucela kuwena ukuthi ungenze iqiniso lokuthi ucofa subscribe ulike bese uyakhomenta sidibane na kwi-video elandelayo ngiyabonga.